Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Namhlanje sizosebenza ubungakanani bento. Umbuzo wethu uthi, uthina unengadi ebumbwe njengecande phecelezi i-rectangle. Thina-ke kumele sithole ubude bengadi yakhe. Ubude bomchele wonke buyenza 60 meters. Uyabona-ke? Futhi ubude bengadi bakathina kulingana nobubanzi bengadi kodwa banguphindwe kabili. Uyabona-ke? Manje-ke ububanzi sizokubiza W, ubude-ke sizokubiza 2W ngoba phela siphinda ububanzi kabili ukuze sithole ubude bengadi. Uyabona-ke? Manje-ke sesingakwazi ukuthola ubude bomchele wonke. Ubude bomchele wonke soyenzani? Sohlanganisa ubude bonke ukuze sizothola ubude bomchele wonke. Sizothini? Sothi W sihlanganise no2W, sihlanganise noW, sihlanganise futhi no2W. Mase senza nje uzosinikeza ngakhi? Uzosinikeza 6W. Sesiyazi ukuthi ubude bomchele wonke kusinikeza 6W. Futhi umbuzo wethu usitshelile ukuthi ubude bomchele wonke kungu-60 meters. Ingakho sesiyazi u6W usinikeza 60 meters. Masifuna ukuze sizothola uW kumele sihlukanise ngo6 komabili amacala. Uyabona-ke? Ukuze sizothola ukuthi uW uzosinikeza amamitha angakanani. Mase sihlukanisa ngo6 sithola ukuthi uW usinikeza amamitha angu10. Sesingakwazi-ke ukuthola-ke ubude nobubanzi bengadi yakathina ngoba siyazi uW usinikeza 10 futhi-ke u2W kuyafana nokuthi siphinda u10 kabili sizothola ukuthi usinikeza 20 meters. Uyabona-ke sesiyiphendulile. Ngiyathemba lokhu kusizile kakhulu. Ukuze sibonane futhi. Bye bye.